inkosi usuke ingcebo lezi ayisuke ikhonzile endaweni. Amen bazalwane. Uma ngabe ingcebo inenkinga ifuna ukuletha udaba layo enkosini, uyacheka ukuthi iavele kulini inkosi. Amen bazalwane. Uma ngabe busy kuthiwa hayi uya ngesinye isikhathi yini uyicebe. Amen bazalwane. Kodwa uma ngabe indodana yenkosi inenkinga manje, uma ngabe ikhuluma manje athi uma ungaphela ngisho umhlangano athi indodana yami isenkingeni layikho abesuke evela endodana yakhe ayoyisiza yingoba uyindodana. Amen bazalwane. Manje namhlanje ngithi akesikhuleleni ukuba yindodana, sikhulelele lesikhundla lesi sokuhlala sibe ngamadodana kaNkulunkulu, sibe ngamadodakazi kaNkulunkulu, ukuze masikhuleka sinika konke uNkulunkulu azokwazi ukuphendula manje. Isizathu uyindodana, awuyolingana kaNkulunkulu. Amen bazalwane. Bisho nje uvalo uvalo yamehima bazalwane. Manje lithi iBhayibheli namhlanje, themba uJehova ngenhliziyo yakho yonke. Yazi ukuthemba uJehova iyakuveza ukuthi lokho kwandisa iy'nsuku zakho zokuphila. Ithi laphayana lokhu kuyakuba yimpilo emzimbeni wakho nokuhlunyelwa kwamathambo. Ukuthemba nje uJehova. Amen bazalwane. Kusho ukuthi kunezifo ngenxa yokuthi sithemba uJehova efanele zenze ziphele emzimbeni wethu. Kunezifo efanele ngaba zisiphathi yingoba sithemba uJehova, yingoba mhlawumbe abathembe ethi swabele kwenye indawo. Amen bazalwane. Lento ifuna ukungibuyisela emuva la uPawulu mayefika ebandleni laseFesu, elikholwayo ibandla, eselikhona ibandla. Ubuza ukuthi nawe ubele yini umoya oyingcwele, ngoba ngeke ubathembe uJesu kodwa uhlulele nomoya oyingcwele ukuthi bahambisane. Kufana nokuthi angeke ukwazi ukuthobeka kodwa uyathobeka kodwa uhloniphe. Lezo zinto ziyahambisana. Uma ngabe uhlonipha automatically ukuthoba becomes natural. Amen bazalwane. So uma ngabe usuke kuwena uJesu waphila kuwena, nomoya oyingcwele fanele ube khona kuwena. And umoya oyingcwele uhamba ibanga elide bazalwane. Nasi lithi iBhayibheli kunezifo noma kunezone efanele esingeke sikwazi ukuyinqobela ngokwethu, kodwa sidinga umoya oyingcwele kube uwona osinqobelayo. Amen bazalwane. Ukhona umuntu onenkinga athi mina yazi inkinga yami amantombazane. Amen bazalwane. Kodwa into ezomnqobela ufune umoya oyingcwele, umoya oyingcwele efanele ukuphuze. Yazi ngisho nokuqalisa isifode manje uqala ukuxabanisa umoya oyingcwele efanele ukuphuze umoya oyingcwele. Udlala ibandla leli. Amen bazalwane. Kanti ithi iBhayibheli namhlanje asithembe uJehova ngakho konke. Amen bazalwane. Akukho okunye efanele sikwenze ngaphandle kokuthemba uJehova. Uma usuthemba uJehova kusho ukuthi akukho ozozenzela kona. iBhayibheli singanciki ngokwethu kuhlakaniphile. Lasifutshwa ngabantu abahlakaniphile esikholeni amatholo bacabanga ukuthi ngasekholweni bahlakaniphile. Amen bazalwane. Ngoba nakho esikholeni hamba kahle i-student. Uma ngabe uza ekholweni ithi iBhayibheli unganciki ngoba uqobo. Amen bazalwane. Sidinga abantu ebandleni abazosaba uNkulunkulu bathobe ebandleni. Amen bazalwane. Ngicela uZulu Nkosi
Ngiyamthanda uPaul lapha uma eluleka uThimotheo ngizohlala nje ezweni elilodwa amen. Angabikho umuntu odinela ubusha bakho, kepha yiba isibonelo kwabakholwayo ngezwi amen bazalwane, nangenkambo nangothando nangokukholwa nangokuhlanzeka. Uyabona bazalwane akubuzwa eBhayibhelini lesikholwayo mawukhuluma ngenhlanzeko into yakho labona bakhuluma ngenhlanzeko bazalwane, labona bawathunganga usasebenzisa ijazi uyalube namashonji okwenza amashonji base kanalile wathunga ngoba inhlanzeko ikhona eBhayibhelini siyabonga amen bazalwane. Iyafuna inhlanzeko ebandleni amen bazalwane. Kodwa inhlanzeko ihamba iphelelayo uma ngabe singenalo uthando amen bazalwane. Uma ngabe singenalo uthando, ngoba uma ubheka iBhayibheli uJehova uthando amen bazalwane. Uyabona abahlabelela abafowethu ngoba bayakwazi ukubhala bayakula iBhayibheli bathi izithelo zikamoya bese babala uthando amen bazalwane. Uma ngabe singenalo uthando sithini bazalwane, uma ngabe singenalo ukuthandana amen bazalwane. iBhayibheli namhlanje uPaul ululeka uThimotheo uthi akabe nothando ebandleni, uthi akabe yingane ethembekile bamqomonde. Kubalulekile ukuthi uhamba kanjani ebandleni, ufanelekile ukuthi uhamba kanjani ebandleni. Ibandla liyakhula nabo abafana bayakhula bamqomonde. Ngibekisa ngawo izibulwane amen bazalwane. Manje siyabathina bamkhosi abantu abathembekile ebandleni abazohamba ngendlela efanelekile phambi kwebandla, abangezuphambanisi izwi. Ngoba abantu bayisesenkingeni umuntu uphendumezela izwi ngoba ufuna kuvuleke akuseyaganga amen bazalwane. Asibadingi abantu abajame ebandleni, kufanele ukuthi kuba ngaloni avume ukuthi ngonile ngoba iBhayibheli uma semhlabeni sithi asinaso siyayikhohlisa. Kodwa kufanele ukwazi ukuthi uma usewonile uvume ukuthi wonile amen bazalwane. Kodwa iBhayibheli namhlanje asithembele ebandleni fresh. iBhayibheli asambe sambe sethembekile. Ngiyayithanda inkonzo eyenziwa uJesu elinye lamalanga sefike iy'khathi zakhe zokuthi lelalela abethelwe. Uyaguqa ubageza inyawo amen bazalwane. Uma ebageza inyawo kimina bazalwane ikuzwe kahle lokhu, ingathi kusasa uNdlovu wathi engqondweni yami umina ngathi uma ngabe sengi-interpreta uma ngabe ebageza inyawo engqondweni yami wayekhulumisa inkalo ngoba ukushumayela izwi lokho ukushumayelayo kuyizwi uma ngabe ngewezwa umthetho kaNkulunkulu. Uma ningahambi ngehambo kaNkulunkulu, uma ningayenzi okufuna uNkulunkulu bakushumayela lokho kushumayela kuyize amen bazalwane. Amazi umuntu adala izwi into abalulekile ukuthi sabe ngenkalo kaNkulunkulu. It's very important amen bazalwane. Uthina uma ngabe uPaul eluleka uThimotheo uthi nangenkambo amen bazalwane. Inkambo iyona ebalulekile, iyona kahle kahle uma ngabe sengikhuluma ngale ndlela le ethi mayibehlaza kahle kahle izenzo zethu izona ezishoyo ukuthi siyamkhonza uNkulunkulu. Yabona nje abantu basakhumula izembatho esikwenza ngaphandle ikonakale okushoyo ukuthi wena uyamkhonza uNkulunkulu noma umkhonzi, ngoba ngisho noma ungashumayela wenze
Ngisacela uMphilo Buthelezi ebelungu ezosiphisa uMphilo Buthelezi elungu ezosiphisa ilizwi masenkulu. Amen.
Amen.